Muzi wase South Africa. Sisesifundazweni sakithi kuKwaZulu la. Bese kuba idistrict esikuyona King Cetshwayo umasipala uMlalazi. Iwadi u17 mangaphosisa. Umuzi sikuwona kwaMthembu. Kusho ukuthi ziyenzeka nje izinto la eMlalazi. Udaba esize ngalo olubucayi olubuhlungu la ukhulunywa khona udaba oseluze nje lwajwayeleka kanti akufanele ngabe lijwayelekile la usikhuluma khona ukuhlukumezeka kweingane, ukuhlukumezeka kwabantu besifazane, ukuhlukumezeka kwabantu besilisa, ngabe bahlukumezana bodwa, ngabe besifazane bahlukumezana bodwa, kodwa okukhulu kakhulu isisindo siwela kubantu besilisa behlukumeza abantu besifazane. Kodwa ke sila kwaMthembu singageqa amagula asithethele udadewethu ozozisho ukuthi ubani bese silandisa ukuthi la kwaMthembu khona isehlo sakho nasithini awusithathe dadewethu kukaMthembu noma ngasisona ihlobo sakho nodwa sijwayelene nengane zakhona because kuba khona ukusizana lapha nalapha. Kuthe ngesonto ekseni ngangqozelwa umama uMampanza ngilele nje ngade umuntu engalalanga because asehlukanisa unyaka. Uma engqonqoza uma uthayibo ulele wena phuma sekhonto enzakalile phuma ungilandele. Angibuzanga lutho ngavuka ngadonsa uphaqa angigqoke nophaqa bangaphelele ngabamba indlela. Ukuthi kwakiwa ke ngabona phambili ukuthi sibhekephi. Uma sifika la isicapha sasivaliwe. Ngangabuza futhi ukuthi kwenze njani sanqonqozela umfana la ohlala khona la ekhaya uqashile. Sathi sicela sivulele la endlini. Uma evula sathuka mesibona usizo elele la ehleli khona usisi lo. Ikhanda lalilele libheke phansi elele ngisiso. Elele edamini legazi. Utshengisa ukuthi asazi noma kwayetshengisa ukuthi usefile noma uyisaphila. Sasaba ukungena because kuba umsebenzi wamaphoyisa amasekunjalo. Hlanhla la kuphela ngasikhathi esingakanani ayibe seqhamuka amaveni awuthi amaphoyisa ama-twin cap. Wangena oyedwa wangenayo wacheka waswasha ukuthi hayi akasekho emhlabeni. Sase siyaqhubeka siyalunguza siloke silunguza leminyango. Inyawo zayibhekele ikhanda lilapha elele nje edamini. Sahlala ke amaphoyisa enza konke ayimela kwenza. Mefika kodwa afika nayo umfana loyo okusiniphiwe wakaXulu lapha ngaphesheya. Amehlise emotweni. Asamtshengisa siyabona into esiyenzile enganeni. Into ayisho umfana yethu wathi awu Jesu. Kwaphela kanjalo bambuyisela emotweni. Wasawathi ke ubhudi lo kumndiya ihamba naye. Ngicela umsuso ngoba uyabona ukuthi isimo sisekho right. Bamhambisa ke police station sahlala ke kwaze wafika ke aba forensic benza into zakhona wase wathathwa ke. Sathuka uma sibona igazi esehambile sekumele siqale screen. Mina nje ngifuna angizange ngikwazi uclean. Kwacleana nanguma. Igazi esalifica la kwangazi ukuthi igazi lalithelwa ngento ethele lalithelwa ngayo. Nalapha elele khona kwangazi ukuthi nje igazi mhlawumbe 20 liter oyibhakede uthelwa nje kanje. Odongeni esicapheni ngisho ngaphansi umbhede mekunombhede la ngisho ngaphansi kombhede kwagcwele igazi. Ngicathi nje nikhona le ndlini nisalizwe iphunga lali igazi ngoba aliphelile. Baclean oma baclean amaclean la lomsele lo. Kwakunga nje kwakubovu kugcwele igazi. Engasuka kuvulela umpompo ukuthelwa lapha. Baclean oma baclean sase siyahlala nje sihleli kanje. So nje isimo sikanjalo and lento le mengaqali nje emshaye ngomhla 31 mose umshaye mhla 31 mhla omshaye mhla ka1 ekseni. Impilo ade sebeyiphila. Amshaye okugcina nje wazohamba umbopha. Esembophile uma wakhe umfana wambiza udadewethu lo wambizela ekhaya lakhe wamncenga ukuthi ahambe ulisuli icala. Bamenzela konke kade lokho ukudla bamphekela ukudla kumnandi ngakuthiwa kwakunana masaladi. Wadla bahamba ngoba iphoyisa laze lasho ukuthi nganqaba ukuthi icala lisule. Bakhukhusa sebengena kweminye iminyango bengasavayi la kumina. Waphuma umfana ngebail. Ukuphuma kwakhe akuphela ngasikhathi esingakanani useyabuya umfana uzokwenza yona lento la yenzile. Ilokho nje okwenza asazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo bobabili kodwa nje lokho thina sakubona la endlini. Isimo sikase sube njani? Kube njani sisi? Mewuyintombazane nje right. Right nje ekhulayo njengawo wonke amantombazane and okubhlungu kunakho konke mekhulelwe. Ushona nje ukhulelwe ingane ke mengasiyona lo mengasiyona yakhe lo ngoba wamtshela ukuthi lengane ngikhulula kusiyona yakho wathi kulungile soqhubeka khona kunjalo egcineni useyambulala ubulala nayo lo ngane. La ekhaya ubabani kanti abanikazi bakhona ubani?
Okwamanje singathi umnikazi wakhona inanga udadewethu because abekho abazali bala ekhaya bashona. Mekuuye nje lo ubhuti wakho usegoli ngathi uzofika ebusuku begcine efikile. Bathathu nje uye ubhuti wabo kube lo owugcina lo esikhuluma ngayo njengamanje. Neminyaka emingaki? Na 20 ba. Hey. Kulungile, uyazi kulungile akulungile. Izolo kade ngise Mayville, Dunbar Road, Chesterville. Nakhona bengithi ngiza la ngegameko zakhona njalo. Ingane na 6. Ina 6 entombazane. Kusolakala ukuthi ireshiwe. Yasiphosa esikhotheni kungathi kuyipaki. Ithola ubaba obebhusha nje utshani ngoba unetende lapha ngazi imali esonto. Ebeli lapho. Ngizama ukuthi ngendlela okubhlungu ngakhona kuyankenketha. Kodwa ke ngenhlanhla enkulu engandeleba ukuthi uma sizongena la kunesigameko khona hlangane ngamakhanda noma meya okuyena o number 1 citizen sakhamzi sokuqala wala eMlalazi sizomnikeza ithuba sizwe ukuthi ke kuphi laba ngabamba khona kubheke ngakuphi ngoba ngempela ngendlela okubhlungu ngakhona kungcono mawukukhona nomholi kuyalekelela ekutheni ukukhala kwethu sikhala sibe sibhekise yena uzobonga ukuthi uzokhala bhekise kuba sithathe usibeke sihlangene la ade hlangene ngale edanyini siphinde siyahlangana la. Ngiyathokoza kakhulu Ayanda Msweli Foundation ngibingelela emndenini nakuza ukuthi sihamba nabo naku MM no director wakhe ahamba nayo MM wethu Shandu no director wa community umkhwanazi namakhansela onke akhona. Ayikhona inhliziyo zethu nje zikhathazeke kakhulu njengomkhandlo waseMlalazi njoba nibona siphume kangaka nje ngenxa ukuthi besithi unyaka siuvala kahle kanti sizoqala kabi. Kodwa ke noma sekunjalo ke umuntu uyafisa ukusho ukuthi sinani akuyikho akuwona umthwalo wenu nodwa lo nathi njengeziphathimandla zomkhandlu kuumthwalo wethu ukuthi sibambisane nani kulezi inkinga ezinivelelayo. Sesizwileke ukhansela wethu esho ukuthi uke wafika ngaphambilini singakafiki nasho ukuthi cha impela niyaludinga usizo. Ngiyasho ke namanje njengomeya uQueen Xulu ukuthi sizobambisana nani ekumfihleni undodakazi nezinye ke ezizobe silalela ke ngayo ukhansela kuqhubeka ke umsebenzi uyaphambili. Kodwa yilokho umuntu angakusho ukuthi enkingeni enivelele nathi ivelele thina aninodwa kule nkinga ekhona. Sengishilo ukuthi kukhona okuncane sikuphethe ngifisa ke nokuthi enakhansela usidlulisele nanti yana isoso. Baba Msweli umuntu ufisa ukuyibongela kakhulu kuwe kanye nondodana lapha ya oqhamuka kuyilanga ukuthi nibe kanye nathi kulolu usuku nje olunzima la sithi sivula nje ama-office sihlangabezane nezinkinga ezifanayo njengoba esho nje ubaba Msweli ukuthi siqhamuka lapha ya encemaneni ngesinye futhi sigameko nakhona esihlale salinda kwaze kwabuya phethe umsebenzi njengoba sesilapha nje siqhamuka futhi kwesinye futhi kwaMondi lapho futhi nakhona okuyinto efanayo kodwa ke igameko ezehlukahlukene kwaMondi enubaba ushiyile shiswa enkandlela omdala lapha yana kwa 27 encemaneni khona ingane imuke namanzi bebhukuda nakho ke nala ekhaya umuntu uyayibheka nje le ndaba ukuthi hayi ayinhle neze unyaka eMlalazi sivule kabi baba Msweli umuntu akasho ukuthi kubhlungu nakithi impela ukuthi awu bese sithi sesingene kunyaka ka2023 kanti singena nezinkinga ezingaka kodwa njengoba ushilo ukuthi ke ukuhlunyezwa kwabantu besifazane nezingane kuyinto esivamile impela njengoba besikuza umemeza nasemsakazweni ukuthi ingane ineminyaka ezithupha
ikhomba ukuthi idlwenguliwe yagcina ibulewe. Ubuntu kubantu abusekho. Umuntu uyayinxusela nje kubantu besilisa nakubo bona ngoba phela sesihlukumezana isibili njengoba sazi ukuthi kunabo abanobudlelwane nobulili obufanayo. Kanjalo ukuhlukumezana kwethu kwabo kuyalingana. Kodwa nje siyawukhuza umkhubo ukuthi kungcono ukuthi mangabe sesingasahoshelana umuntu akaqhele komunye ngoba leyo cishe iphephisa wonke umuntu. Ngoba okusalayo njengamanje sesisonke siwumndeni, sisonke sizakhamuzi, singomakhelwane, sizwa ubuhlungu obufanayo njengamanje. Ngeenkinga esingazazi sabantu abathandanayo. Kodwa ke noma sekunjalo uNkulunkulu anisizeke kulo msebenzi omkhulu kangaka sizothwalisana. Ngithokoza kakhulu.